أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانصرنا على القوم الجاهلين. وانصرنا على القوم المجرمين. Ukuthula kube nani nonke nomusa ka-Allah ube nani nezibusiso zakhe. O Allah, sivikele sisize esizweni sabantu abangamahlongandlebe. O Allah, sisize esizweni sabantu abayizinswelaboya, abantu abayimigulukudu, abantu abayigebengu, abantu abangayithandi into enhle. Sisize kulabo bantu labo. Bafowethu, inkulumo yami iqondephi? Yabona akekho umuntu ongenayo inkinga. Uma ngabe ngempela kungathathwa izinkinga zawo wonke umuntu okhona emhlabeni zifakwe ebhakedeni bese kuthiwa kuyarafulwa kubhalwe ephepheni ukuthi yami inkinga ile, yami inkinga, yami inkinga ile, bese wena udonse inkinga yomunye umuntu, ungabona le yakho inkinga ingcono. Leyo ibona wena ngathi uneyinkinga edlule zabanye. Ungayibona wena le yakho inkinga ingcono kunale wena osuyidonsile manje inkinga yomunye umuntu, ukuthi manje leyo nkinga kungaba inkinga yakho. Bafowethu, uyabona njengoba ngisho ngithi sineyinkinga sonke. Sonke inkinga esikhungethe iningi lethu imali. Sifuna imali. Iningi lethu sifuna imali. Nabanayo basayifuna. Ngoba ukuba akayifuni ngaba akafuna enye phezulu kwaleya nayo. Sifuna imali. Lalela-ke. Sinenkinga eyodwa, common problem, sifuna imali. Lalela-ke. Angisho ukuthi abantu abangayo kuyothwala. Ningangizwa kabi. Angisho futhi ukuthi bukela ivideo yami. Angisho futhi ukuthi yenza engithi ukwenze. Kodwa la ngizokutshela lokho kumele ukwazi, hayi lokho ufuna ukukwazi kodwa. Uyabona uma usuka ekhaya unenkinga eyodwa yenhlupheko, uya enyangeni uthi uyothwala. Uma ifika inyanga ithi thwala ngomuntu wakini, mina wakoShando ngingaphuma ngihambe, ngingaphuma ngingavalelisanga. Ngoba njengoba ngifuna ukuyothwala nje kanje, ngifuna ukushintsha impilo yomndeni wami. Manje inyanga mayizongitshela ukuthi angiqothule wona lo mndeni engifuna ukushintsha impilo yawo, kanti ngithwalelani? Ngoba inhloso yami ukushintsha impilo yomndeni wami, ukushintsha indlela ekhaya lakithi kuphilwa ngakhona, ukujabulisa umndeni wami, ukujabulisa umkami nabantu abami. Uma sekuzothiwa angithwale ngomkami, kanti bengithwalelani? Uma sekuzothiwa angithwale ngezingane zami, kanti bengithwalelani? Ngingaphuma mina ngihambe ngingavalelisanga. Mina wakoShando angikhulumeli omunye umuntu. Ngidlule lapho. Lalela-ke mfowethu nawe dadewethu, uma uyothwala ukhweza izinkinga phezu kwezinye izinkinga. Angikuphindele. Uma uyothwala ukhweza izinkinga phezu kwezinye izinkinga. Uma ngabe uyothwala, kusho bona abathwele asebexakwe izithwalo. Ngiyaphinda, abantu abathwele bayakhala ngoba izithwalo zabo zibaxakile. Uma uyothwala ukhweza izinkinga phezu kwale nkinga le onayo, ziza zinqwabelana izinkinga phezu kwakho. Oney'ndlebe zokuzwa uzwile, onamehlo okubona ubonile. Kukuwe ukuthi uthini ngale nkulumo le mina engikuxwayisa ngayo.
Yabona mina njengoba ngiyilopholo ngiyihlalele emkhukhwini nginje, as long ngilala ngidlile, abantu abami belala bedlile, amakhosikazi ami ngiwabona every now and then engekho eduze kwami, engekho sengimsusile empilweni, bephila bonke, ngijabulile nabantwana bami, ngijabule kakhulu, ngi-right nginje okunokuthi ngiyothwala. Ngoba labo abanithwalisayo iningi labo abanitsheli iy'ngqinamba enizobhekana nazo njengoba zinjalo. Ubona usungenile ukuthi yeyi ngayifaka okugibeni, uthi mawuthi athi lesikhathi mina faka mina ayikhipha, akukhulumela isifana kalo, kodwa lesikhathi uzothwala nani khuluma isiZulu. Mase umtshela ukuthi iyakuxaka lento, wena ubungayazi lento ukuthi izoba nje, ucela ukuthi ayikhiphe, athi lesikhathi mina faka mina ayikhipha. Ngiyabonga kakhulu.